Stallion. Yeah. Oh, yeah. Jali wenu ngambele umawe. Ngezangizosa lagi.
Sizocela ukuhle noba sibambane ngezandla ezinhle njalo njengoba sivele sibambane ngezandla ezinhle alikho ibheli ekugcineni namuhla usuku lokugcina kwehlukana inhloko nesikhathi kepha-ke masibambane njalo bantwana bethu nimgcine ngowenu mngane leli bhuku njengoba nilibona nje lisho ukuthi owalayo angeke abuyaphuma lishiya uma iphumela ishiya nje nahambe lapha uyobuya nenkomo mhlasi ukuthi akabili esenyama ithule nomphefumulo uma engalishiya uma kungenzeka kalishiwa njengoba engayinje ehholo namhlanje ngehlukana salayo kwaye kunjalo namhlanje nibona bebaleka nje shiya ibhuku isishone ehholo ushilo lafile indlosi yakho ubukhumena ekhaya uyodansa uyoshaya ikhonzo lapha uphambene nomthetho wakhe uphambene nomthetho wonyaka lokunikeza bayakhuleka bakwantuku khuleka bakabhodide bakhonjiseni umajosa agoba ungaphesheya komfula kweleyinka umkhonto uyasuzisa mkhulu lowo ozala ubaba yakhuleka ithi imlizima zaduma sopitshilile njengentombi esibokeni anifikazi wentombi endekeni ngocela kumntwana